Inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi yethu uJesu, bingelelo baba, omama, amadodakazi, abazukulu. Senzele umusa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu sesifikile emandeni. Manje ke mama usimemile kule ndawo. Uqasheke owesifazane omhlophe osihambisana la ngekho khona ndlela. Elokhu ethi nje 10 left, 10 right. 10 silokhu 10 no left no right. Athi jika. Phindele eseklini ungayibonanga isekli. Kodwa siyambonga kuNkulunkulu yena othatha direction akhole ngeso uzofike la uyakhona. Sisifikile ke bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomamiyeni ke ngase ngibona ngathi akwanele ukuba umyeni ngase ngiyabantu bande. Ngiyambonga nangalokho uNkulunkulu. Ngizovuka ekseni namhlanje ngivuswe ngencwadi ekwizenzo. Bese ngikhohliwe ukuthi kodwa sizovula ibranch. Bese kufike ukuthi nje sizenkonzweni emandeni. Umama wakhona kube lokho engithinta engigqugquzela. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nondodakazi wethu esasimlethela. Ngiyabona baba uSikhali cha. Hayi wayithatha iziluleko. Siyambonga uNkulunkulu. Sibona ngaye ukuthi awumsusana endaweni. Izwi elikuzenzo lapha ku chapter 10 elikhuluma izothi ingxubevange ngoba ngale ko Exodus kukhulunywa ngengxubevange. Uyindwangu le eyehliswa inayo yonke into phakathi. Nazo lonke uhlobo lwesilwane phakathi. Uma ngivuka ngale ncwadi kuyafika nje kimi ukuthi kwangeyiyo into kwakumele ayidle kuPetro. Kodwa kwakuyinto okwakumele ukuthi azi ukuthi la uNkulunkulu emthuma khona uzohlangana nohlobo lunjani lwabantu. So kuleyo ndwangu bazalwane kangikhona na. So ingakho ke sila. Ingakho singakhethi ibala. Singakhulumi nabasikhulumisayo. Singakhulumi nabasithandayo. Sikhuluma noma singathanda. Sihamba nala singafunwa khona. Ngoba kwehla loyo ndwangu nami ngangikhona phakathi. So bazalwane ngizothi ke emandeni siyajabula kakhulu, siyambonga uNkulunkulu ukuthi sizovula ibranch namhlanje. Uzanele yaxolisa umakoti umphathi wohlelo wathi mayeza la wathi ngizokhonzaphi. Ebuza mina ngqo ngizokhonzaphi. Ngithi mina uzokhonza la kukhonza khona umkhwenyana. Uthena hayi ngizoba nesizungu. So uma efika lapha kuyitholile into ayilangazelela esuka emafakathini. So ngizothi ke njengoba ke niliqala leli branch ngiyacela ithi indodana ebikade ifakaza la ithi ngangifana nenja ngangasalali nasendlini. Ngoba mawenza izinto ezubulwane ugcina usuphila njengesilwane. Futhi kusuke kunaleso silwane osikhethile ophila njengaso. Kufika kuwena ngaphakathi ukuthi ngizoba mhlambe ngizoba impungushe. Then bese wenza njengoba kade kwenzeka kumama othi kade scamwa ebank. Impungusheke lezo bazalwane. Bese ukuthi mawukhetha ukuphila njengenja udle emgqonyeni ukhethile. Manje uthi ke undodana uJesu umlande khona lapho. Kusho ukuthi kule ndwangu engiyibalayo wayekhona. Ngiyathanda ke ngikhuluma phambi kwabantu baseMtuba, ibranch yaseMtuba iyawenza lo msebenzi okuhambela labantu kuthiwa amaphara. Bayabondla, bayabashumayeza. Sike sikhonze nanabo masifikile sebebadonsile bafika. Bayamdinga uJesu. Angizukukhetha kule branch. Angizukukhetha abagqoke kahle. Ngelinye ilanga kuzofika ingane yami igqoke ingubo inomkhono wodwa. Idabukile yafika ethangeni phezulu. Angizukuthi iphuma ngani.
kodwa ngizomtshela ukuthi uJesu uyakuthanda. Jesu nawe ukufela. Angazi ukuthi ngesikhathi singakanani. Kodwa ke bengizwa abanye bethola 3 no 5. Angazi noma ngena ku 3 noma ngena ku 5. Kodwa ngithanda ukusho ukuthi kule branch bazalwane akekho ngcono. Njengoba nje kade kuthiwa ngizohlala phambili, anginayo indawo ephambili. Akekho ongcono. Siyafana, uyedwa wasifela. Futhi njobe yedwa wasifela, uyena simnika indawo. Asiniki nje ntombazana wami yena inkwavuma bese izothatha indawo la. Ika Jesu. Akhona kwaNsibani. Ningaboni leli khehla nje lifaka ukuthi hayi bese ngithi sizohlonipha cha bazalwane. Sihlonipha uJesu kuyena. Ngiyacela ke bazalwane isekelo sebranch ukuthobeka, isekelo sebranch ukwazisana. Masifunda kwizenzo ku chapter 2 kukhulunywa ngebandla laqala. Sizobambelela kuleso sifundiso sabapostoli futhi sizonakekelana. Kungathi ngoba wena usungconywana mama wena ukwazi ukufundisa uqale eqaleni uphume ngale eBhayibhelini bese kuthi osakwazi ukufunda uGenesis kuphela ukusuthi uyangibambezela. Ngiyacela abazalwane sibambisane sisebenze usuku lwenkosi liseduze. Jesu Kristu.